eMhlathuze kumasipala wethu edolobheni elikhulukazi eMpangeni la ekade sivula khona inxanxathela yezitolo esiqashe abantu bakithi abangaphezulu kwenkulungwane ikakhulukazi intsha nabantu besifazane. Lezi zitolo ziyavulwa kusasa ngokusemthethweni. Intsha yakithi ebingasebenzi le ebesenhlanhleni ukuthola amathuba okusebenza isizovuka emsebenzini. Makuphela i-fortnight abahola nge-fortnight, makuphela inyanga sebezokwazi ukubeka ukudla etafuleni kuphila imindeni, sebezokwazi ukukhokhela izingane ezikoleni, sebezokwazi nokuzakhela amakhaya abafisa ukuthi bazakhele bona kunokuthi behambe becela ukwakhelwa izindlu ngenxa ukuthi bengasebenzi. Ukuvulwa kwale mall kusho ukuthuthuka komnotho ngoba lezi zitolo ezilapha ziza nomnotho ozotshalwa endaweni ozophuma usiza abantu bakithi akade behamba ibanga elide beya eThekwini. Nami imall enkulu mangisuka ekhaya kwaHlabisa yilena iPrince Mangosuthu Buthelezi Mall ngaphambi kokuba ngifike eThekwini. Ngakho le mall lena isho umehluko omkhulu enyakatho mawuwela umfula uthukela uziyofika emngceleni weSouth Africa neSwaziland neMozambique. Umnotho wabantu bakithi usuzophelela la. Osomatekisi imboni yezokuthutha izothuthuka nayo ngoba sekuzoba nomgwaqo manje osuka emakhaya uya emall okade ungekho phambilini. Osomabhizinisi bakithi abancane sebethola ithuba lokuthi bakwazi ukudayisa bathuthukise bondle futhi ngisho nemndeni yabo. Linxusa ke ukuthi osomabhizinisi abaqashe lentsha yakithi kumele babakhokhele imali ebizwa ngokuthi ingaphezulu kwe-minimum wage, ngenxa ukuthi kuyavama ukuthi osomabhizinisi kube khona i-exploitation, baqashe abantu bakithi bangabanikezi imali efanele. Uma uwumqashi umuntu okusebenzelayo umphathe kahle, uphenduka beyinxusa lakho, enze isitolo makungena ikhasimende lithi ngiyofisa ukubuya ngizothenga la ngoba indlela engiphathwe ngayo nginikezwe inhlonipho, mangicela usizo bengilithola ngokusheshsha. Ngakho ke osomabhizinisi bakithi leli yithuba lokuba bathuthukise umnotho wakithi, bathuthukise impilo zabantu bakithi. Ngifisa ukubonga amakhosi akithi ngoba le mall njengoba ekhona nawo amakhosi la ayisiyona yabantu basedolobheni kuphela, akusiyona futhi abantu baselokishini, kodwa yawo wonke umphakathi ohlala endaweni zamakhosi, ohlala edolobheni laseMpangeni, ohlala emalokishini, ngabe isesikhawini, ngabe isenseleni, ngabe isengwelezane. Abantu bakula malokishi lawa nabantu abakhela amakhosi sebene mall evulekile esezingeni lesimodeni ngoba indlela edesignwe ngayo yakhiwe ngesimanje manje futhi ibuka eminyakeni eminingi ezayo. Ngimshayela ihlombe umhlonishwa umeya uNgwezi, bambalwa omasipala abakwazi ukuthi benze intuthuko ebonakala ngalolu hlobo. Imikhandlo eminingi izabalaza ngenxa yesimo sezimali, kodwa umkhandlo waseMhlathuze udale amathuba ukuthi abantu bakithi bathole imisebenzi, bakwazi ukondla imindeni yabo, bakhulise izingane zabo, bakhande namakhaya abo. Lena ke yingqalasizinda elungiselela isikhathi esizayo ukuthi le ndawo